Ishida, yabona lobudlelwano bokufanele kabi nje wena mntanami. Ubuke kumuhle, intombazane efundisekile, ephuma nasekhaya elifundisekile futhi. Umuntu engiyakwazi kuba nengane. Ngiyazi bengakusho lokho. Uchaza uthini ke manje? Uchaza ukuthi wonke lamantombazane akufanele kuba umfazi? Yebo wonke kanjalo. Akekho ngabo makaRuhi kubona. Lalela wena Ramani. Kwanele ma. Asambe Ruhi. Sawubona Nishita. Sawubona nani? खामोशी और गुनगुनाने लगी तन्हाइयाँ मुस्कुराने लगी Uthando lento luqala ngomhla ka 2 ku April ngo 8:30 ebusuku ku Stakanya kuphela.